Wayiphi ngoba bengayikhanyisa ngakhona. Saphe ufuna ubabhiza fa umntwana isigqoko lesi sanibonani sanibonani njani naphila sikhona ingane zami Tutu yangithanda ududlala ngami lalela Tutu yangithanda ududlala ngami lalela Ewe nalalela angiyeke ngivume ukudlala nami lalela Besithi ngibone uthando wena uyaliphula lalela Hliziyo yami uyayikhethula lalela Hey wena lalela Ngeke ngivume ukudlala nami lalela Sanibonani bafuna siyaphila I'm sure seniyibonile ke ikhava le ade nilindile le ngihlulekile ukusho ukuthi ngifeature nomuntu kodwa ke mina ngeke ngize ngilahle ingane zakwethu ngoba ngathi igcine ngawona ngamuntu sengizovela ngiqhubele lento ngenza i-challenge yabo challenge izoba ngcono ke ngoba manje nje ngisi number 1 ngisi number 2 ngisi number 3 ngisi number 4 yabo kuzoba ngconywana uyangithola ngibone uthando wena uyakhula lalela Hliziyo yami uyayikhethula lalela Ewe lalela Ngeke ngivume ukudlala nami lalela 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 Ngizohala wena Ngizohala wena Ya bafowethu iphumile ikhava bafowethu ngicela ukuthi si-like si-share ngathi senibonile bafowethu ngifeature uBasi intombazane ecula lapha kumapiano bafowethu yabo ngicela ukuthi ni-share bafowethu ni-like kamnandi uma sicishe ingoma izoba khona kuyosa Friday isitholakala ingoma kuyosa Friday isitholakala ingoma noma kanjalo lalela thalilalela Ngizohala wena bisho njalo Uyamthanda ududlala ngami lalela Athi babe bedlale ngathi Othi umuntu uyangithanda kodwa udlala ngami uyangijikela Ungenza islima Ngithengisa amaphampasi kodwa uyangithanda udlala ngami Ngithe kanjani umpampasi ingane mayigula wayengitshela wayengafuni imali yami ungitshela exclusive to clients 55 and above Ngelinye ilanga nami ngiyibona indlela
uManzezulu uhlala noma wakhe uza ngokuvakasha uma plus ubusiness colleague kulezi zinsuku. UGibhita ke naye unobaba le eCape Town naye usancela lapha esikoleni. Usancela lapha esikoleni. Ya bafowethu hayi akukho olukhulu engize ngakho namhlanje bafowethu bengizobuyela ngimtshela ukuthi ke hayi ngcono ngoba seningibonile ukuthi okuyena ngifeaturing yabo. So ngisacela ukuthi sisebenzise isound singena ngaphansi kwayo senza amavidiyo bese futhi siqhubeka silokhunja silike bese ngifundela ingoma mayiphuma ingoma silali sidlala ingoma so nje ngibanga ukuthi sibambe kanjalo bafowethu. Ngiyabonga kakhulu ngesupport ngisapota bafowethu phinde ngibonge ngakho konke enisenzela khona nangamandla enisipha wona okwenza ukuthi ngikhipha ngoba ngibona ngendlela engithakazisela ngakhona umsebenzi wami nangendlela enginika ngakhona isupport. So nje ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngicela nje ukuthi silindele ingoma ngoLwesihlanu kuyosikhona uma kanjani izophuma. Ngicela nje senze amavidiyo ku-TikTok silike lana sonke sisapothane siphane uthando yini okunye nje ngicabanga abakade ngaboni ipost esengiyipostile enesithombe somuntu ngifeature uBasi umbazane ecula amapiano. Sisebenze kakhulu bafowethu ngokuyikhandla ngicabanga ukuthi umsebenzi ngizowuthokozela. Ya bafowethu ngicela nje ukuthi kusasa makuvuka ngiyabona ukuthi na 4 days ngipostile enye clip yayo le ngoma isinamavidiyo 800 and something. Ukuthi kusasa makuvuka nje senza amavidiyo bafowethu ngizonilikela and then ngingimenshine nami ngizokwazi ukumposta ku-story sami. Ngicabanga ukuthi mangimposta ku-story sami nani nizokwazi ukuthola ama-followers. Ngicela nenze amavidiyo yayo le ngoma ningene ngaphansi kwayo laphana khona ukuthi ngifeature bani. Ngicabanga ukuthi hayobheka laphana sengipostile la ku-TikTok wami ngifeature uBasi sikhona icover siyithathe bafowethu siyiposte naku-WhatsApp wethu ukuze wonke umuntu ezokwazi ukubona. UGibhita kusiyi-firstborn yami umfowethu ubhuti wami omncane. Ayisho njalo ukuthi ngizokwala wena ngoba ufuna ukungilalela so ngizokwala nje wena. So iyazini zethu bafowethu. So ngiyamcela bafowethu nami nokwenza amavidiyo lapha ngaphansi kwesound and then ningitheke ngizokwazi ukuniposta kwi-story sami la TikTok ngizokwazi ukuvula kwi-story ngikwazi nani ukuthola ama-followers benifollow abanye abantu kamnandi. Ngicela nje kusasa sivuke mhlawumbe noma 800 singajabula kakhulu. Ngiyojabula kakhulu bafowethu. UGibhita bafowethu akekho umfowethu ungapha la esihlakana nje mayezongivashela noma masiye ekhaya usesikoleni umfowethu busy ngesikole naye sidinga namaholiday. Ngimangile ngale kubaba and then ngiyakwazi ukuthi ngimbone. Uthi uyangithanda kodwa udlala ngami halila. Uthi uyangithanda kodwa udlala ngami halila.
Iwena lalela lalela ngevuza lalela ayizwa lalela ngizobala wena ngizobala wena ngizobala wena Jolane pinga ndahlala igezile khona lamagama mnandi elingibiza ngawe khona lamagama elingibiza ngawe pingalani lithi mana lithi yakazi ivele kale phansi yimuthando lithi dali lithi lavo uvele kale phansi yimuthando angibathi masethi nkosasi engalobolile hey wedali hey wedali hey wedali liude soalami ngizobuya mama emthatha uma sesigezile thina ehulu ngempela thatha umuntu wakho umsusela ngoba uzoyisola ngipha amandla nkosi yami uphendula inkuleko yami ubumnyama buthethe ukukhanya kuvele ndingavuya nkosi awungayiboni imizamo yami manje iphuma nini ingoma yakho ngolesihlanu uzose esikhona bafowethu ngolesihlanu Friday izosikhona ingoma featuring Basi yes uthi uyangithanda kodwa udlala ngami lalela uthi uyangithanda kodwa udlala ngami lalela wena lalela ifake speed uthi uyangithanda kodwa udlala ngami lalela uthi uyangithanda kodwa udlala ngami lalela wena lalela ngeke ngivume ukudlala nami lalela uthando ngiyaliphula lalela inhliziyo yami uyayikephula lalela wena lalela angeke ngivume ukudlala nami bese ngenza slow uthi uyangithanda kodwa udlala ngami lalela ayi bafowethu ngeke sengiyadla kwemali you were there when this journey began. ngidla isitambu Nenyama. Now when Judo sled. But now it's okay. We put everybody on. You raised us so we could raise the standards. And we'll do so for decades to come. iwaphela mnandi yo uNkulunkulu athi angigcinela wena Shini wena yazi manje ayingenasikhathi yabaleka leso kumele ngifake inyama ngisho ngiyabaleka ngingena phakathi kwesitaba
Kadushaka nje tamu. Ungakwazi ngiqala ukuthi tamu. Usatha. Chekile. Namdala. Bafowethu. Yabona njengoba sasivezile ukuthi khona ingoma ezayo le isingile khona enye ezayo. Okay, sangiyazi ukuthi kunini. Manje ezulu akekho. Mhlawumbe uthulile. Uhlala nomama yena. Isikole sakhe siqhelile la la ngihlala khona. Laba bantu kube balengifuna ngabe kade bangibheka sonke isikhathi bathula bathini bayithulele Khona ngithi ngicela ngimuphi abitha. Yazi nginamabitha amanganani. Ngale nginokubona abantu bewashutha bewaveza. Angijwayele mina ukwaveza amabitha. But maningi mawajama. Ubona. Awaqhubile lwacheck. Uyaqhubha lenyama kuze yamathambo manje idlala kanzima. Yabona nje manje sakwazi ukuthenga ngoba sona sazi ukuthi izinto ezibomini wakho sokuyiqinisa noma usungqabela mama. Chance mo hape bongo ka gore o khona o gontsha pa gape. O me ke tsa counseling. Ka go kopa tla bongo. Ya go kopa. Sento hene bongo ka go kopa. Hayi kapha nangithanda kakhulu, but manje manje banangijabulela kakhulu eCape Town. So ngibona kwenza umcimbi ngazo uMaskandi. But angikho mina yazi. Sangabe bangibizile nami. Inezoklaleza imali ikhona. Unomcimbi waMaskandi lapha eKapa. Bangibizanga yo ngihlunga ngichathe ngizoba khona. Nangasa khona ba separate mo wena ke batla go ba mo be mo ga go bongo ke go kopa. Okay then ke tla ba second right ka go bongo tle ka go kopa ska ntlogela. Yeah. I'd rather get better right now than not have better. Oh, bongo ka go kopa ke na ka go kopa. It is all better. I deserve you, bongo. It is about wena. Yebo ikhona impela zabantwana ekhona. Zikhona impela zabantwana. Luck is on your What? side. Find out gold World Sports Betting's Irish themed games. With bets from just 10 cents and payouts up to 50 million rand, your fortune awaits. Play What? now and chase the rainbow to riches only at World Sports Betting. Ingoma yathi semanje ngithola this Friday ngiyathola iyaphuma ingoma. Ngihostela lapha ku
TikTok wami manje khona icover yengoma ezophuma. Iyenza futhi ingoma. Iyenza ingoma. Friday yose ikhona Friday. So besiyidlala nani la. Bese singena ku live wonke umuntu. Ibisho kanje sayithi. Esayidini zayo. Disempowered men fuel violence and empowered youth builds nations. Hambi yogunda manje mzala. Elapha ngimisele ndoda kuyabanda ye. 25th of October. Kunde yabo Timbo Tuesday akunde ne Tuesday because ufuna ukuthi ngakhona Thursday u Friday because so weekend lenzela siweziningi manje phakathi ninsuku uzokunda ushaya Friday inola isekho right. Abortion lives alive is disturbed. Church literally kicked you out of the mission house. You could not stay away from me. He's holding on to a person that does not exist. You look like a clown. You can't let it go on. Have you ever thought about how you frustrate? Bafethu ngiyabonga kakhulu bafethu njengoba sonebonile icover yethu yena umuntu esebenze naye kule ngoma leya ngani isupport ngani yakhe nomsiko afuna ukusupport Friday izophuma ingoma izobikhona Friday so la nje ngolesi namazuva Friday ekseni ngizobikhona ya bafethu ngicela nje ukunivalelisa ngiyabonga uthando ngiyabonga ukuthi nginika isikhathi senu life wami icover khona sengiphostile njengamanje ambo ibheke zoyithola ngipostile lapho ku TikTok ngipostile Facebook khona Kwanele Basali, Sundays at 7:30 p.m. only on Mzansi Magic. Ngiyaba futhi ngicela ukuthi nilale kahle ngiyamthanda kakhulu kahle sonke yonke into ngisazoyibona kusazoba mnandi kube nje bafethu nibe right nibe nobusuku obuhle sengiyahamba bafethu ngiyabonga